Sawubona. Yebo. Igama lami nguMtamarishi, kahle kahle ngumculi. Manje ngihamba ngifuna umjida wangala onestudio recordisayo ekuthiwa umuntu. Hayi. Ngabe ngiyakuchazela. Manje zonke izinto zangala ziyakhokhela. Kodwa ke awusamele oyamjida lo dayisa lapha ekhoneni. Mhlambe yena ke hayi usengakushibhisela ngama direction. Sawubona bhuti. Yazi ngizwa kuthiwa yonke into yangala iyadayisa. Ngisacela ungiphiluze one lami. Empeleni bhuti, igama lami nguMtamarishi, ngumculi. Manje ngihamba ngifuna lo mjida wangala onestudio orecordisayo ekuthiwa umongezi. Hawu, nje ngiqeda kuthenga nje manje la. Uyasho na uqeda kuthenga ini ugwayi hayi ama directions. Uproducer lo omfunayo umongezi yiyo lensizwa lo idlula lapha. Aw, uyayithola lensizwa? Hayi, nami ke hayi, ngizodinga imali yokuthi ngikudirector, ku director ozokudirector ama directions.